uJesu Kristu inkosi. Ngibingelela ubaba umpostoli nomama umpostoli. Ngibingelela ikhaya lezwi, intaba yendlu kaJehova kuyabonelelwa. uJesu Kristu inkosi. Nginobufakazi nje kade ngisey'nkonzweni zikaJulayi, bengikade ngihlaseleka kakhulu, isisu sami sinenkinga mengihlangene nje endaweni enabantu abaningi, sikhukhumale, sigcwale umoya, sibe buhlungu. Kodwa kade ngisey'nkonzweni zikaJulayi entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa, unqobekile loyo moya, wahamba ngaze ngabuya, sithule, kumnandi nje kakhulu. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ongiphilisile egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyabonga kakhulu. Kanti bengiphinde ngihlushwe ingalo yami yaka-right ibuhlungu kakhulu njengoba kusebusika, iyaqaqamba ebusuku mengilele, iyabuhlungu nje noma ngizophatha ngayo engathi ngangabamba into esindayo, nayo futhi kunqotshiwe lowo moya. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu. Yithi uJesu Kristu inkosi. Ngibonge nezifundiso zikababa umpostoli ezisizayo impilo yami kakhulu, ezingikhuphulayo kakhulu kwelikamoya. Nje uNkulunkulu ngiyambona eyisebenza impilo yami kakhulu ngamazwi aphilayo ashunyayelwa ubaba umpostoli, ayayinceda impilo yami. Ngiyawubona umehluko, ngiyakubona ukusizakala, sengiyakwazi impela ukuhlukanisa okubi kokuhle. Ngiyambonga uNkulunkulu ongibekile kule ndawo nowenza ukuba ngibe sekhaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova kuyambonelelwa. Yithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekuseni egameni lenkosi uJesu waseNazaretha. Ngibingelele nabazalwane bonke basekhaya lezwi nasentabeni indlu kaJehova kuyabonelela. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngizombonga ubaba uNkulunkulu, ngizobonga ngobuhle nobukhulu asenzele bona. Baba, Saturday besilungiselela ukuya kwaNdebele eMpumalanga emngcwabeni kushona umzala wami. So Friday usisi wami omunye angijoji bazi ukuthi ngiyafisa ukuhamba, bazohamba nami. Baba, ebusuku ba-Friday so ngishaya uvalo nje olukhulu, ngisenze nje umoya wema-accident nje, ngishaya uvalo kakhulu bese ngiyakhuleka ngithi ubaba uNkulunkulu ukuthi angingenelele ukuthi whatever ithi zibike isitha zengozi endleleni sazohamba sikwaNdebele. Cela uNkulunkulu asilwela sivikele. Hayi baba, sivuke Saturday ke sikhuleke bangilande vele siphumelanga ngabo 2:05 ekuseni, sihambe sikwaNdebele endleleni sami ngikhuleka nje uJesu Kristu inkosi. Sahamba baba sayemngcwabeni, saceda ukungcwaba, sabuya endleleni ebuyayo baba bese siphambukela kamzala wami omunye siyobona unkosikazi wakhe ngoba angizange emngcwabeni. Sihlale kancane naye, I think sihlale about an hour bese siyaphuma futhi ke siyahamba. At 30 minutes siphumile, phambi kwethu kwenzeke ingozi baba. Imoto ezintathu zishayisene, head on collision. Le enye baba ijikile ibheke phezulu, amavili ibheke ilale ngohlangothi, amavili imile nje lale ngohlangothi, lale ngeside imoto le enye nje iphambili ishayisekile kakhulu, enye ile ehlahleni. Baba, ngibona abanye baba le lapha phansi mara ngibothi usaphila. Ngikhule ngithi Nkosi ngicela ubagcine ubaphiphise abantu bakho bangabi kozoshona. So baba, sifike nje sidlule nje maceda ukwenzakala. So baba, ngase ngiyambonga baba uNkulunkulu ukuthi usiphephisile nokuthi asidileka mzala lobunye siyobona unkosikazi wakho ogulayo masuka lapha kade kushone khona. Ngizobonga ubaba uNkulunkulu kakhulu baba ukuthi uNkulunkulu usiphephisile engozini, usathane bekayihlelele futhina kepha nalabo abathulile, kodwa ngiyabonga babonile mangibabheka ukuthi cha, akekho olimele kakhulu, akekho futhi oshonile. Ngiyambonga ubaba uNkulunkulu kakhulu ukuthi uyasithanda, uyasinakekela. Ngithi udumo lonke lungolwakhe lonke nezibongo sonke zingezakhe. Ngiyambonga kakhulu baba uNkulunkulu, ngiyambonga kakhulu
kakhulu uNkulunkulu inkosi yethu uJesu Kristu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ongcwele Baba, siyabonga. Ngithi uJesu Kristu inkosi, uphakamisa amandla akhe nobuhle bakho Baba uNkulunkulu uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, Bamtsibande ngiyakubingelela lo Bamtsibande egameni likaJesu Kristu inkosi yethu. Ngithi angibonge kakhulu kuNkulunkulu Baba ngomkhuleko kaMeyi 18 okwenza imisebenzi eyimangaliso. Baba, kunomntwana laphaya oyisihlobo lapha ekhaya, asihlali naye, uyafika nje. Wathi angimkhulekise ukumetriki kunzima, akufundeka concentrate, kusho ukuthi usanda ukudlala uma wakhe emhlabeni. Ngamnikeza lo mkhuleko kaMeyi 18. Angimazi-ke indlela awusebenzise ngayo ukuthi uqhubeke kanjani, kodwa njengoba kade kubhalwa nje ukuthi M2 uphasile. Ngiyambonga uNkulunkulu ngalokho. Waphinda umntwana wangitshela efikile lapha ekhaya, ufike ngoLwesihlanu. Wafika wangitshela ukuthi unenkinga yomopho kusukela last year, uyopha zonke iy'nsuku, aligate usuku uyopha. Sakhuleka-ke ngoba sisilala njengoba sijwayele ukukhuleka, sasiqala ngawo lo mkhuleko kaMeyi 18. Sakhuleka saqeda sase siyakhuleka ngokujwayelekile-ke. Sahlukana-ke sayolala. Ngomgqibelo wahamba esikoleni, ngaye emngcwabeni angiyakubona. Ngesonto mase siphinda sibonana ngoba waphuma esikoleni wangeza ekhaya, waya ka-anti wakhe. Babuya izolo ngesonto. Mebuya izolo uzongitshela ukuthi ma ngilo ngagcina ukopha kade siqeda ukukhuleka, ngikaze ngiphinde ngopha. Intakade ayigcina akaze kuphela usuku engazange opha. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu Baba. uNkulunkulu akubusise njalo, akukuthwale, akubiyele njalo, asigcinele wena. Nathi senze isiqiniseko sokuthi iy'mfundiso zakho siyazithatha, sizilalele, sizenze. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngibingelele bazalwane ikhaya lezi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Ujabule okhulumayo, ngithi nami ngengidlulisa ufakazi nje uNkulunkulu ukuthi ungiphendulile emkhulekweni wami. Bengingasebenzi Baba Mtsibande, sekuphela inyanga ngihlele ekhaya, kodwa nje ngokuthandaza ngokukhuleka kuNkulunkulu ukuthi ngicela ukuthi angikhumbule emseni wakhe. Uye wangenzela umusa nje, omunye wabangani wavele nje wangibiza kanti uyongithengela igrosa. Ngithi nje ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, ngiyambonga nje, ngizokhuleka ukuthi ngihlale kuyena njalo, kuyena ngeqiniso. uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. Baba Sibande, ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelela ubaba nomama nemndeni wonke wakaSibande. Ngiyawubingelela ngithi uJesu Kristu inkosi, nelibandla lonke ekhaya lezwi nasentabeni kaJehova kuyabonelelwa. Siyambonga uNkulunkulu Baba, siyambonga uNkulunkulu ngawe, siyambonga kakhulu ninomama, siyambonga. Ngiyabonga Baba Sibande nema voice note lwangisendela wona enombolweni yami ekufundisa ngekungena emkhosini. Kuningi labe ngikona mne babe, ngithi noma ngangena emkhosini ukhanze ukuthi sengiyathetha sengindani, kuningi labe ngikona babe, ngiwalalelile onke. Ngiyabonga babe, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ngithi Jesu Kristu inkosi. Ngiyabonga shembabe kakhulu, ngiyambonga uNkulunkulu. Ngifundzile netinkonzo tangaJulayi, nathi tinkonzo tangaJulayi benginganawo amadatha, keja nje uNkulunkulu wamuhle base bangipha abazalwane benkosi amadatha, ngangena ngilalele tonke tinkonzo taJulayi nebufakazi bakhona. Manje siyambonga uNkulunkulu ngawe babe. Kuningi lengikufundzile tinkonzweni, lokunye labo kushumayele ngako ngikhuze ngakhumbula ngisho tono tami labe ngingakade ibhali labe ngitikhohliwe. Ungathi nasolo ngilalela lishumayelo kwakhona la ukukhulume khona ngakhumbula ngathi awuyade sona lesingasenda ngisanga ngasibhala. Ngaphindze futhi usolo ngilalela ngiqhubeka ushumayela waphatha lenye, ngaphindze ngakhumbula ngathi yade sona lesi angizange ngisibhala, ngakwenta lokho angizange ngikubhala. Ngiyambonga uNkulunkulu Baba Sibande ngawe, ngiyambonga. Ngiyabonga kakhulu babe, ngithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu. Cela baba achubeke babe, uNkulunkulu akwandisele iminyaka nemndeni wakho babe. Siyabonga ngawe, yathi kuningi lengikufundzile. Ngiyabonga baba uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. uJesu Kristu inkosi. Nginobufakazi nami uNkulunkulu into angenzele yona.
bese ngineminyaka nje ngaqeda umatric, ngicabanga ukuthi ngawuqeda 2005, angikazi ngisebenzisa isitifiketi sami sa-matric. Kodwa ngokukhuleka umthandazo lo okhulekayo abaseRoma 10:9, ngithola umsebenzi nje ngiyaqala ngikaze. Angikaze ngifake ndawo kodwa ngathi nje ngihleli ngezwa ngibizwa kuthiwa ngiyafuneka, kufuneka abantu abano-matric, sengiyasebenza. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Saphinda bazalwane, inyanga besizophela nje, sesixakile singasazi ukuthi sithatha ini sihlanganise nani. Sakhuleka lo mkhuleko, sathi Nkosi, asazi le ngane soyinika, nakusekho lutho endlini. Sithe sihleli nje kwangena imeseji ethi ucela ukusithengela ushukela netiye bazalwane. Kanti umntwana kadadewethu usifakele imali, akakazi asifakele imali. Ngithi ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, uJesu Kristu uyinkosi. Nasekhaya lethu kunokuthula, ngiyabasendela nabanye umkhuleko. Ngiyabonga kakhulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ubaba nomama nabazalwane bonke egameni lenkosi uJesu. Siyabonga kakhulu baba ngenkonzo yomthembiso yayizolo. Siyabonga kakhulu, sibongela nakade bethembisa engathi uNkulunkulu engabagcina nje. Konke uNkulunkulu asebaholele kikho kuphumelele egameni lenkosi uJesu. Baba, ukungithinte kakhulu kube indlela okwenzeke ngayo. Ngoba kuvele kwangikhumbuza indlela okwenzeka ngayo kithi. Kwavele kwangicacela nje ukuthi umuntu uyihlazo ehamba, ngoba indlela esathembisa ngayo nathi kwakukuhle, abazalwane bejabule ebandleni esasikilo, ngenxa yokuthi kwakungakaze kube khona umuntu othembisayo, selokhu sazalwa nathi sasuqala ngathi. Kunaleso simo nje ukuthi baziphethe kahle laba, benze kahle, abantwana abahloniphayo. Kepha nje selokhu ngangena ekhaya lezwi, entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Kuningi nje engikubonayo ukuthi akuhambanga kahle. Ukuba impela iwashi liyabuyiselwa emuva, kuke kuyoqalwa phansi. Ngabe impela ezinye izinto ngiyacela ukuthi ake ziqale kahle phansi. Sike sakhuluma nje nomama izolo ukuthi ukube impela kuyokwenzeka, besiyocela impela ukuthi sike siyiqale phansi le nkonzo yomthembiso yomshado. Kusho ukuthi-ke angeke kusenzeka. Kepha nje engifisa ukukubonga ukuthi uNkulunkulu abeke le nkonzo yokuvuma izono, ngoba ngayo siyakwazi ukuvuma iziphambeko phambi kaNkulunkulu lapho esingenzanga khona kahle sisaqala, ngenxa yokungazi. Okunye sasizitshela ukuthi senza kahle kanti asenzi kahle. Ngicabanga ukuthi okubalulekile ukuthi umuntu abambe isisho mhlambe sesilungu lesi sithi akubalulekile ukuthi uqale kanjani, kepha okubalulekile ukuthi uphethe kanjani. Mhlambe ilokho osekungithethelela manje. Kepha nje siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngenkonzo yokuvuma izono, ngoba ngayo siyakwazi ukuthi silungise noma sicele uNkulunkulu asithethelele amaphutha nje esawenza ekuqaleni. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba uNzimande, ngiyabingelela kwifemili kaNzimande, ngiyabingelela entabeni kaJehova. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngizobonga kuNkulunkulu ngamandla engiwezwayo manjena ukuthi ngiyaxhuma kuNkulunkulu. Ngizobonga kakhulu ukuthi soloko ngaqala ukubhala izono zami. Okokuqala nje ngizokucela ukubonga kubaba uNzimande ukuthi ungi-edile, ukuthi ngingenile egruphini, wangipha i-date
Ngiyabonga kakhulu baba, ngizobonga kuNkulunkulu njengalokhu ngaqala ukubhala izono zami emva kokuthi ngiphiwe i-date, ngaqala ukubhala izono zami. Nje usuku lokuqala ngiqalile ukubhala izono zami ngizwe nje kukhona i-connection kumina, ngazizwa nje sengiqala ngisaba isono, ukwenza nje isono, sengizwa nje ngisaba kakhulu. Kanti before bengiba nesibindi nje ngenza into nje nginganakile, futhi ngenza into nje anginakile. Manje sengiyanaka, ngiyabona ukuthi nalezi ey'ncane izono ebengihlezi ngizenza nginganaki, manje sengiyasaba ukuthi ngizenze. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ngoba Mzimande, ngoba iy'mfundiso zakhe zingifundisile kakhulu. Usuku nosuku nje ngiyalalela izwi likaNkulunkulu, ngiyazilalela iy'mfundiso zikaBaba Mzimande esifundisa, esiphushela ukuya ezulwini. Ngiyambonga uNkulunkulu ngawe Baba Mzimande. uNkulunkulu aku-edele insuku zokuphila emhlabeni, akugcine ukuze uhlale njalo usifundisa. Ngiyamsaba uNkulunkulu manjena, ngizizwa nje nginovalo kakhulu mangicabanga nje ukuthi bengingumoni, kodwa ngithi ngiyakholwa. Bengibona ukuthi nje kusho ukuthi mina ngone kakhulu, ngagcina senje ngizibona ngiphelelwa ngamandla, kodwa soloko nje ngaqala ukubhala izono ngiyawezwa amandla, futhi nje sengiyamsaba uNkulunkulu kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngokuthi ngingene egruphini. Ngiyabonga uNkulunkulu, akubusise. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi baba. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngibingelele ubaba uNtsibande, ngibingelele umama uNtsibande, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela. uJesu Kristu uyinkosi. Ngidlulisa ukubonga nobufakazi. Okokuqala ngibonge nje kundodakazi owangifaka kule group. Umehluko empilweni yami ngiyawubona mkhulu kakhulu, iwenzile nje umehluko. Ubufakazi enginabo-ke, mina ngine-stroke esangishaya ngo-2019 June. Ngingakwazi nje ukuhamba kahle, ngingakwazi nokuguqa, ngifisa ukuguqa uma ngikhuleka kodwa kungenzeki. Kodwa nje ngingene ekhaya lezwi ngoJuni mhla ka-16. Uma ngingena ekhaya lezwi ngathola iy'ntshumayelo, iy'mfundiso, ubufakazi, imikhuleko. Nomkhuleko wangomhla ka-18 May ngiyawukhuleka. Into eyenzakalayo-ke sengiyaphila. uJesu Kristu uyinkosi. Sengiyakwazi ukuthi ngiguqe, ngikhuleke, ngiphinde ngikwazi ukuvuka, ngoba uma ngiguqa ngikhuleka bengingakwazi ukuy'vukela, bengiphakanyiswa ngivuswa ubaba wasekhaya. uJesu Kristu uyinkosi. Ukungena nje kule group nje ekhaya lezwi kuyenzile impilo yami yanomehluko, ney'mfundiso esizithola ngobaba uMphostoli uSibande ziyawenza umehluko empilweni yami. Ngelula nje ngibhukhile i-date yokuvuma izono, sengibhalile ebhukwini ngoba i-date yami isekude kakhulu. Ngiphinde ngixolise kubaba uMphostoli ukuthi ngike ngavele ngafona nje kanti usebhizi, kanti usuke sichazelile kakhulu egruphini ukuthi singenzi kanjalo, ufone nge-date yakho. Bese ngigajwa nje excitement yokuthi sengikwazi ukuyiguqela, ngisukume nginalokho nje ukuthi ngisho isukume ufonela ngibonge. Ngiyabonga kakhulu-ke uNkulunkulu. Jesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi baba, umama uNtombi zethu Mbuthuma. Baba, ngithi angilethe ubufakazi la. Sinikeze uNkulunkulu udumo ekhaya lezwi. Sinikeze uNkulunkulu udumo ngoJesu Kristu inkosi, ngomkhuleko wethu, Romans 10:9. Benginomngane engike ngambeka kubaba odlulile emhlabeni. Bengisemngcwabeni wakhe-ke ngoMgqibelo. Ngisekhaya lakhe futhi ngoLwesihlanu ntambama. Angazi ukuthi ngingathini uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu ngekhaya lezwi. Nkosi yami, izinto engizizwile ngalo mngane wami, abangani bakhe asebenza nabo emsebenzini, omakhelwane, ukuthi ngesikhathi segula kakhulu ubengasho lutho nje oluningi, ubethi uJesu Kristu uyinkosi. Omakhelwane bakhe ufika bememeza igama likaJesu Kristu uyinkosi.
Ukuthiwa ubethi ngalesikhathi egula befika bezombona. Esikhundleni sokuthi kuxoxa ngalokhu kugula kwakhe kumphethe, avele athathe isipika sakhe asibeke laphayana, avulele iy'nkonzo abazalwane, avulele ubufakazi abazalwane. Manje bezombheka igula. Engenaso isikhathi sokwenza ezinye izinto. Ekhuluma ngoJesu, ekhuluma ngokusizakala kwakhe. Okukhulu kakhulu ngisho noma sezoshona, ube umuntu onolaka kakhulu. Kodwa nje uthe uma esezoshona wahamba waxolisa ebantwini abaningi ekade kukhulunywa ngayo laphayana ukuthi uxolisile ensukwini zakhe zokugcina, wathi uzizwa senokuthula. Esontweni, enkonzweni yangomgqibelo yomngcwabo, uJesu Kristu inkosi, wonke umuntu uthi uJesu Kristu inkosi. Ufundise abantu bakhe ebandleni lakhe, ngisho umfundisi wakhe uyasho ukuthi ubethi mayifika ethi uzombheka noma bezomkhulekela, afike lo mama ethi uJesu Kristu inkosi. Esibhedlela kukubi, esezinhlungwini, uJesu Kristu uyinkosi. Ngimangalile nje noma sekusukuma iy'ngane zakhe laphayana zisithi uJesu Kristu uyinkosi, nami sengisukuma ngikhuluma nami laphana nje munye wezikhulumi ngisithi uJesu Kristu inkosi. Ngathola ibandla lonke liphendula lithi uJesu Kristu inkosi ngendlela alishumayele ngalo ivangeli likaJesu Kristu oyinkosi, ivangeli lokubungcwele. Uyasho nje umfundisi wakhe ubethi abantu ababengcwele phambi kaNkulunkulu. Hhayi, ngiyabonga kakhulu ngekhaya lezwi, futhi ngiyakhuleka kakhulu uNkulunkulu ukuthi Nkosi yami ngingabi isitepiso, ngikhuphulela umuntu phezulu, ngisale mina ngibambile udonga. uJesu Kristu inkosi. Hayi wesisi, uJesu Kristu inkosi. Dala ngambona. The second day ngifikile mina kuwukuthi ngangazi ukuthi ngizokhuluma nobani. Kudala mina ngambona. Dala uNkulunkulu angitshengisa yena. Kuwukuthi ngangisaba ukukhuluma ukuthi uzothi uyafika enkonzweni ngoba phela umuntu sifike kanye naye. Into ebenginothisa bekwama-actions wakhe. Hawu, ukuthi bengingazi ukuthi i-devil worshippers, bengazi ukuthi uwumphika uKristu. Even nasolimini lakhe nje dala ngambona ngosuku lesibili ngifika. Kudala. Yingakho nje ngangigoloza ukuthi ufuna ukubona la ngihlala khona, izinto ezikanjalo. Kudala sisi. Ngambona nje ngosuku lesibili mina ngifikile ngathi abona lona ke umphika uKristu, phela umuntu umuze emlonyeni. Ngithi ungambona egqoka iziketi ezinde e-right kodwa nje ngaze ngakhuleka. Hawu, ngiyambonga uNkulunkulu umthandazo mayiphendulile. Hawu, kunini ngikhuleka ngicela ukuthi uNkulunkulu expose. Kunini ukuthi phela ngangisaba uzothi uyafika nasesontweni. Sofika wena sobona abaphika uKristu abo sasemncane into ezikanjalo uyasijaja. Kodwa nje yeyi. Jesu Kristu inkosi emkhaya ngiyabonga. Hawu, uNkulunkulu uyiphendulile imkhuleko. Hawu,